Bantu besilisa, yini eyenza ukuthi ni overdose impesu kangaka? Yini into eyenza ukuthi ni overdose impesu? Ngiyazi ukuthi ziningi inkinga, mhlambe usubone ngathi usivele system yakhe ayisezusebenza kahle ngoba vele sokuyisikhashana ingasebenzi. Yekani kodwa uku-overdose impesu ingane zakwethu, niyayimosha. Ikhambe lihle kangaka niyalimosha. Uma unikezwe i-instruction yokuthi impesu yakho le enemoringa iphuze kusasele 2 hours ngaphambi komdlalo, landela lowo mgomo. Musu ukuthi wena, hayi mina ngiyazazi ukuthi njani umzimba wami, mina ngiyawazi, bese wena uyiphuza ekseni usasemsebenzini, uyiphuzela intambama, uzoba nenkinga emsebenzini. Mosani uku-overdose impesu, niyiphuze ngekali nelinganiselo elingatshelwanga zona. Uma ukuwukuthi awuzwa kahle mhlambe noma awuzange uzo-understand ukuthi ithini instruction, uvumelekile ukuthi ubuye ubuze kanoma ikangaki nanoma inini, sengisho ngokuyikhathi. Uma nje wena ubona ukuthi hayi ngixakekile manje sengikhohlwe ukuthi wayitheni loya sisi noma i-distributor othenge kuyona, okuhle ke ukuthi kuwo wonke ama-product wethu sifaka inamba leya okuyiyona yase-head office, la uzothi mawubuza khona ukwazi ukuthi unikezwe i-attention ukuze i-product mawusuyisebenzisa uyisebenzise ngendlela eyiyona. Yekani uku-overdose impesu. Yekani uku-overdose impesu, niyiphuze ngaphambi kwesikhathi. Thank you.